abalaleli bonke emhlabeni wonke enhlezansi siyabingelela bonke ababukelayo. Igama lami ke ngudokotela uShengomnyama. Shengomnyama ke umelaphi wendabuko osebenza ngamakhambi esintu owelapha sonke lonke uhlobo lwesifo siyalwelapha la ekhaya. Ngisebenzela ke Olunde Mahlabathini endaweni yaselokishini eZondela eduze kwesikole King Mageba. Siyahlola ke ukuhlola u200 ebese kuya ngokuthi umuntu unasifo sini kwelashwana kuye ebese ke kuba yilawo manani lawo. Ngiyatholakala ke noma yini ngisebenza ngomsombuluko kuze kuyoshaya umgqibelo okanye ke isabatha. Ikhathi zokusebenza ke ngiqala ngo9 kuze kushaye ke u6 noma ke u7. Ngitholakala ke inambeni yami ethi 0711 99 1373. Leyo number ke ngithola na WhatsApp uma ungangithola efonini ushiya umlayezo. Phinde ngitholakala enambeni ethi 067 14 01 38. Phinde ngitholakala ke lapha ya ku Facebook page lami uthi nje Dr. Shengomnyama ebese uyangithola na ku Instagram uthi Dr. Shengomnyama 617. Bese ke uyangithola uxoxa ngayo into ofuna uxoxa ngayo na ku YouTube wami uyangithola ku YouTube uthi nje Dr. Shengomnyama ebese ke uyabuka lapho uyalike uyasubscribe zonke lezo zinto ezilapho sixoxe ukuthi umuntu uphiliswa kanjani welashwa kanjani. Ngawufuna igubhu uyayithola, ngawufuna into yebusiness uyayithola. uNkulunkulu anibusise. Amen.